Umacingwane. Lo muntu othi umshaya uzokwenza njani mayefika eshaya wena ngempela? Awu, wathi kwamina ngizesaba. Ngabe sithathe ipleso sibili. Uzesaba nje kwawena. Kwamina ngiyazesaba, ngiyashaya phela mina. Wabona mangikushaya ngempama la ngikushaya khona kusala kumila amaqhuqhuva angathi anobomvu. Wena owabona umuntu ephethwe yibhande lento yaphatha abantu abanengculazi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Nokugwaza lokhu mina ngiyagwaza inxeba futhi ngiyalazi ngigwaza la eqolo mina. Lami bese nomulu. Mangiqeda ukugwaza ngiwuthatha umbese uvuza igazi unjalo ngifike ngiwushisa eziko negazi lakho uzube bomvu. Bese ngiwuthatha ngifike ngiwuhlala isidakeni. Inxeba lakhe alithungeki kuqhuma iziteshi. Lapha lilo libhibhila uphinde ukwazi ukuhamba noma ukwazi uyimi uhamba njengecimba abagwazwa yimi bahamba njengecimba abantu bamba befinqana bethu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi kusho ukuthi unehlungu ndoda. Uyabona ngithi kwaku-97 ngangizwa ngithini ngangisasebenza kwaShobeni emaplazini lapha kwaShobeni. uShobeni lo wamaplanga ngangisebenza lapha kaShobeni. Kunendoda yayisixakile kwakuwuZondi Sibonguwe yaseNgome. Ubheka umuzi wazi wakhipha ingoma ngaleyo ndoda leyo ethi le mfolomana ayisayithathi nempesheni igwazisa abantu emsebenzini. Ubheka umuzi lithuli phela. Ubheka umuzi lithuli yayisixakile leyo ndoda laphana yayithi njalo mawuholi wonke umuntu osebenza laphana ifuna amthengele ibhodlela kaGoloko. Uma ungalithenga ibhodlela uzokuxoshisa emsebenzini sekushayile futhi. Uqala kushaya futhi. Uqala kushaya. Uma umehlulile uphathwa yikhanda ngakusasa ushona. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngamqophela umlando mina lapha ngenhla. Yabona lapha Mdlovana ngenhla kwaseMini Cash. Sahlangana khona laphana naye ngizogibela lolini la kaShobeni eliyele elibhalwe Bracken la. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ngathi ngizogibela wangifuna uGoloko ngoba wothi uma ugibela eTruckini uqala umnika uGoloko wakhe. Wafuna uGoloko ngathi nakamhlola. Awuthenga ngigoloko ngaleso sikhathi. Angikuthengile. Ngaleso sikhathi uphethe umphini wepiki umngomphini wepiki. Ngathi mina nakamhlola. Ehamba imali mina ngisebenzela abantu abami. Ngeke uthenge lokho. Ngeke ngiwuthenge lo Goloko loyo. Wehla wabeka phansi umphini wepiki wathi asithathana ngenqindi. Sake sahlangana sathi ngqonqonqonqonqonqonqonqonqo ngasichitha isikhopi samafinyela. Wabuya sathi ngqonqonqonqonqonqonqo alikhipha izinto. Kwalapho nje umama owayesebenza eMini Cash. Uyangizwa ukuthi esembonisa izinyo lakhe. Esembonisa izinyo lakhe wabuye walanda umphini wepiki. Wathi ethi uyazazi ngomphini wepiki wathi uyazazi ngomphini wepiki wathi uyazazi ngomphini wavaveka waphelela la umphini wepiki. Awuzange nje ukuthinta umphini wepiki. Awuzange ngithinte mina umphini wepiki. Uyangizwa ukuthi uthini? La ngahamba khona ngamshaya ngenqindi la. Ubuchopho baphuma ngamakhala. Igazi laphuma ngendlela. Amehlo labaqhuma phuma. Futhi asindanga lo muntu. Wawungathi ikhanda liligxotshwe yisondo likaGandaganda. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ubuye ikhanda leli molibamba la libubuzela lithi. Asindanga lo muntu. Umlungu waseMini Cash ngamuzwe encincizi wathi lo ngazalwa ngiyaguga namhlanje ngaze ngimbone umuntu ushaya kanje. Encoma lento eyenzakalayo. Encoma lento engiyenzayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngikuzwa kahle. Emveni kwalokho mina ngaboshwa. Ngagwetshwa lapha eMdlovane ngithathwa icala lami ngize ngalaphelela eMaritzburg ngoba ngigcine sengigwetshwa eMaritzburg ngangidonsa eMaritzburg eNew Prison. Ngangizwa ukuthi ngithini? Ilapho mina okwafika khona inxusa ambassador. Ngathathwa ngaya kulamazwe angala kunelinye izwe lingala ngase Middle East ekuthiwa kuse South Arabia. Kwaphume ipost. Hayi ngeke ndoda ikhona leyo nto. Kuthiwa kufunakala umuntu oshaya emhlabeni jikelele. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lapha ya bekuphuma ipost kuthiwa kufunakala umuntu okwazi ukuxebula ngemvubu. Iliphi lelo zwe South Arabia. Isigwebo salapha igwebo zakhona ayifani. Ke kwenzeke mawuthi ugwetshiwe kuthiwa kufuna udatshula ngemvubu. Ngangibadabula khona ngemvubu. Ulaliswe phansi. Noma isigwebo sakho kuthiwa kufanele uyoshawa ngenkemba. Kubuka wonke umuntu kufanele umuntu oshaya ngenkemba ashaye ikhanda lakho lihlukane nomzimba same time. Ngathi ke lapho ngibiziwe ngiyokwenza interview. Ngoba abaningi basebehlule ngabaqophela umlando. Ngizwe ukuthini? Umuntu oqale ngamshaya ngenkemba mina ngamshaya ngenkemba ikhanda namanje lahleka lithulanga landiza wena wabona umuntu eshaya igalofu ngenduku yakhona. Alibanga ngisatholakala ekhanda. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngabona bevuma ngemkhanda bathi sifuna lesandla ke lesi.
ayingange bashaya ngemvuma kuthiwa mhlawumbe ugodi ngoba kwakuhlukana kwakulethwa mhlawumbe kuthiwa ngibadabule ngenkemba kuthiwa abanye ngibadabule ngemvubu ngangithi manje kushaya ngemvubu ukushaya ngemvubu mina isikhumba sidabuke kusala inyama emhlophe same time kwazi kwakhala inhlangano ye-Doctors Without Borders yathi kahle emacungwana uxegise ngoba abantu esilethelwa kubona la isandla sakho uxegise emacungwana shutha upheli phela lowo mvimbi uyangizwa ukuthi ngithini